Yeah. Let's go. Vamos só. Media. Vamos só. Vai bem vindo aqui na bamende lá. Ayihlale phasi ibambe umthetho. Sifuna ukulungisa ukuhlala manje. Lalela, sifuna ukulungisa ukuhlala usasekethisa. Musukutatazela usasekethisa. Hlala phasi ulalele yonke into kufuneka yenzeke kube nobulungiswa la. Uyangizwa ngithini? Ayihlale phasi bambe umthetho. Futhi angathi mayisukuma umeya nilwe naye. Siyazi ukuthi mhlophe lalela. Siyazi ukuthi kunezinto ezizinkinga ezikhona ezingaphakathi kuwe. Kodwa lezo zinto ezizinkinga ezingaphakathi kuwe kufuneka umlalele akhulume sibese sikhuluma naye umeya. Lapho singeneli khona simtshele aze ezwe enze ubulungiswa ezweni aphethe kulona. Endaweni aphethe kuyona. Musana ukwenza ngale ndlela okwenza ngayo. Sizabageja. Nizosiphazamisa sobageja. Lalelani. Lalela.
sizoyilungisa lento ngendlela emamele. Musuphuthuma, mawuphuthuma uzogeda. Uzomgeda, uzabona mawuqala ukuphuthuma umuntu ungafuni ukumuzwa eyibopha phambi kwakho ukhona, uzogeda. Lalela ngicela basibopha umthetho. Sanbonani. Angene ku-memorandum Bafowethu check the system lapho sound. Ayeye emalahleni ayeye. Boa marche emalahleni boa. Phansi ngabadayisi bezwe phansi. Phansi ngabadayisi bezwe phansi. Phansi ngama-Nigerian adayisa ama-drugs igama lami nguSandile Dube ngithunywe i-national ye-March and March ukuthi sizo hand over i-memorandum yabahlali basemalahleni, yabahlali baseMpumalanga, yabahlali baseNingizimu Afrika ukuthi abekho happy, abajabule ngokubona ama-illegal foreign nationals egaluza ethatha wonke umhlaba wasemalahleni. Sithunywe umama uJacinta Mangobese Zuma uthe Dube ngicela uyongitshelela abantu basemalahleni ukuthi i-March and March iseza emalahleni. Uphakele umthakathi useza emalahleni. Izwe mkhulu uyeza emalahleni. Sithi le ground esenikhombise yona ukuthi niyayichesta lento niyayazi. Sithi forward emalahleni, forward. Down with illegal immigrants emalahleni, down. Down with illegal immigrants emalahleni, down. Siyayithatha emalahleni ezabantu base-South Africa, siyayithatha. Siyayithatha emalahleni ezabantu base-South Africa, siyayithatha. Forward with Mpumalanga province, forward. Forward with Mpumalanga province, forward. Akekho ozobusa izwe sikhona sama-South Africans, akekho. Alikho i-Nigerian ezodayisa ama-drugs emalahleni, alikho. Siyabonile ama-hotspots. Siyabonga bantu basemalahleni ukusikhombisa ama-hotspot. Njengase-Hillbrow masimatsha eJohannesburg bavale wonke. Njengase-Sunnyside ePitoli masimatsha bavale zonke lezi iy'tolo zabo zama-hotspots. Siyabazi, sizobathola, and in the march, we will march until we win. Sipinde sibonge abadidiyeli bamabutho ngenhlonipho eniyikhombisayo. Ngiyafunda la kwi-WhatsApp group ye-National Executive Committee ye-March and March. Umama uJacinta
Mangobese Zuma utujabule ngento ayibona yenzeka eMpumalanga. I-message siyagijima kuma-social network ukuthi iMpumalanga ikhona. Laba ababethi i-March and March yaKwaZulu Natali bashwebile. Laba abathi i-March and March igcina e-Eastern Cape bashwebile. Laba ababethi i-March and March ayikwazi ukuyiphatha bashwebile. Siyakhombisa i-high discipline as i-March and March ezisiya kumshaka 30 June. Sithi bonke labo abangekho ezweni ngokungemthetho mabahambe. I-March and March isiyiyo ekhuluma i-statement isezwe. Sizomvulela inkulumo ekhulunywe umama uMangobese Zuma, just ama-highlight ukuthi nazi ukuthi sibabhekile nabe-media bayasuka bathi ingane eshonile lapha ya isithe Western Cape or Eastern Cape bathi March and March bazama ukudamaja igama le-March and March. Sithi ayikho lona. Siyabonga ngamaphoyisa aclarifyele i-statement ukuthi i-March and March ayisondelene nokufa kwengane. Siyawathanda amaTsonga as i-March and March. Siyawathanda abeSuthu as i-March and March. Siyawathanda amaNdebele as i-March and March. Siyawathanda amaSwati as i-March and March. Siyawathanda bonke abantu baseNingizimu Afrika as i-March and March. Okunye esizama ukucacisa sithi amapedi siyabona amapedi yawo in-March and March. Esifuna ukucacisa ukuze i-statement sethu kukhona lapha kwi-memorandum kodwa ngizokucaphuna ngokwama-pamphlet esiwabhalile ezi-March and March kwi-State of the Nation address esisenze ngomhla 25 May senziwa umama uMangobese eseThekwini esithulela abantu baseNingizimu Afrika. Okokuqala nje ku-summary ye-statement esenzile is that we call upon the government to stop the granting and processing of all refugees' applications with immediate effect. Laba abasuka emazweni abo bethi babaleka izimpi zezepolitiki. Kungani babalekela amazwe lawa akhelene nabo baze bezofika eSouth Africa? Mawukuthi ubaleka from eNigeria, your nearest country, fanele kube iGhana noma kube iCameroon, ufike la uzufike la eSouth Africa kungani? That is why we call upon immediate stoppage of all the granting of those visa applications. We also call upon the government for the immediate and disponile singananazi lapha cutting edge ukuthi sikubekile lokho. We call for immediate massive deportation of all illegal foreign nationals in the country. That is a call to March and March. I-March and March ithi ngeke wakhe umuzi onesango kuphela kodwa ungabiyiwe lowo muzi kodwa wena ukontrola isango. So sithi akube khona i-amendment lapha kwi-Border Management Authority Act number 2 of 2020 to enable i-Border Management Authority to operate inland. So i-border management ayingagcini ngoku-operator le kuma-border, ayiphinde izo-operator inside the country. We also call for the transfer of all immigration officers to Border Management Authority once the legislation has been amended. We call upon the government
And Masiti, the government, we're talking to the three spheres of government. That is why I see no mayor today. National government, provincial government, local government, Omelo mayor. We call upon the government to set aside a budget to build a fence and secure the country urgently, and by then creating job opportunities. Sithi uhulumeni makaqale umsebenzi wokubiyela izwe ngoba amabhoda ase South Africa awabiyeliwe, and mayewenza lo msebenzi wokubiyela izwe akaqashe abantu baseNingizimu Afrika ukuthi bazokwenza umsebenzi wokwakha lo border. We also call upon this call was made to the state president and mayor, a nodal point of connection to the state president ukuthi akushawe umthetho wewashi. You must declare illegal immigration as a state of emergency in the country. Ukuthi kunemali ofanele ikhishelwe masekuthiwa sekudeclarewe i-state of emergency. So sithi uhulumeni makadeclare i-issue yama-illegal immigration as a state of emergency with immediate effect. We call upon the government to stop defunding. Minister of Finance akabe emekancane kwamanye ama-program esingawaboni ukuthi aya kanjani. Abantu base South Africa bathi ama-illegal immigrants abawafuni. So the number one budget efanele prioritized budget eya kwi-Border Management Authority, which is the BMA, so that the BMA is a stop operator at 25% in terms of capacity. So we want the BMA to be fully capacitated so that it is a wise when the umsebenzi wawo kuma-border gate. We also call upon all the state to legislate and pass bylaws to reserve township economy for South African small business. There is a call here, March and March, ukuthi wonke amabhizinisi akuma township akube awa reserved for only South African. Asimfuna omunye umuntu. Sicela ukuyirepeata le khona izozwakala. Mayor, sithi ngoba uwena ophethe i-authority ka-local government la kuhleli khona ama-spaza shop, sithi akukhona umthetho ozoshawa ukuthi wonke umuntu ophethe ispaza shop ongayena umuntu wala eSouth Africa makahambe. All the spaza shops should be owned by South Africans. March and March, through its State of the Nation address, has also called for an urgent transfer of all border police from SAPS to EPMA. Kunala maphoyisa atholakala lapha emveleni kuma borders of South Africa. Wonke lawo maphoyisa sithi uhulumeni akawa transfer angene kwi border management so that ezongena ensimini yokugada labantu abangena kungemthetho ezweni. Isamari yethu le yama ephethwe kakhulu i-memorandum le esinayo ngoba mangathi ngiyayifunda yonke i-memorandum ngangithatha isikhathi sonke kodwa khona kufanele sikugcizelele sikuphinde. We also call upon the government to stop the granting and processing of all refugee applications with immediate effect. Abantu abama-refugees uhulumeni akasimele kancane ukuprocess ama-application abo, sike sibheke laba abakhona nabo mabe expire basidedele nje basike sishawe umoya kancane baphume.
So umama uMangobese uthi Dube hamba uyongibekela lo myalezo eMpumalanga eMalahleni. I-March and March iyeza eMbombela eMpumalanga. I-March and March izoza kuwo wonke amadolobha aseLimpopo. Sithi abantu baseLimpopo abathathe i-example kulokhu esikubone la eMalahleni. I-March yaseMalahleni ilidwa abahlali baseMalahleni. Umhlali ufika esezonikeza i-guide. But umphakathi waseMalahleni wona ufanele uphathe abantu baseMalahleni. Abantu baseMbombela sibalindile ukuthi bayi-organize so that bezosibiza ezi-March and March kube yibona aba-leader the march itself. Abantu basePulukwane sibalindile ukuthi basibize. I-March and March is ready to come to Pulukwane and all the regions of Mpumalanga, Limpopo. Mayor, that was the summary yama grievances esinawo and asifuni ukuthathela isikhathi eside uqinsi lolu sulhamsile union buildings but lolu lusoncike kakhulu ku-local government. Sithi mayor ukusayina la akona umdlalo. Abafana bani ukusayina ngo asimo rabaraba. Sizocela umeya asondele ukuthi azothatha uhlo lwezikhalazo zethu. Oh, we have to. Okay. Seven days. Umeya sinikeza 7 days as abantu baseMalahleni. Athathele thuba sumasipala waseMalahleni local municipality
sibingelele kakhulu ubuholi obuvela ku-national, sibingelele nobuholi obukhona local, amakhanselas akhona kanye nazo zonke izinhlangano ezikhona zombangazwe kanye nomphakathi wonke waseMalahleni uhlangene namhlanje. Ngifuna-ke ukusho namhlanje njengoba-ke Mr. Dube uthunyiwe, ngifuna ukwenza ama-commitment amabili bese nawe siyakuthuma futhi ku-national. Sifuna ukusho-ke Mr. Dube namhlanje ukuthi masi-receive i-application for section 4 azange singabaze-ke bazayisayina then lokho kuyisayini yokuthi sifuna ukubambisana nokusebenzisana nomphakathi. Namhlanje sijabulile siwumasipala ukuthi nize lana ukuzosilekelela ukulwa lempi esibhekene nayo. Kudala silwa lempi, sifuna isapoti yomphakathi. Manje-ke sobesebenzisana nani, side by side nani ukwenza sure ukuthi abakhona ekuhlaleni ngokungemthetho bonke kufanele bahambe. Angeke sivume ukuthengisa ngomhlaba wakithi. Sikhulumile lokho 2 years back, sisakhuluma namhlanje. Abakhona eMalahleni abeze ngokungemthetho abasidedele. We are going to stop at nothing ukwenza sure ukuthi township economy ibuyele ezandleni zabantu baseMalahleni. Asiyosaba, asiyothusezelwa amasithi thina umnotho waseMalahleni wabantu baseMalahleni. Asibambaneni bahlali baseMalahleni siguqule indawo yangakithi. The 7 days enisikeze yona is even enough. Amen. Ngoba sesiqalile bengavakashela amakhaso wethu. Amen. Akukutshela ukuthi sasiyiqalile lento 2 years back besidinga le support efana nale. Amen. Sisapoteni siqhubekele siye phambili. Amen. Ngiyabonga amandla. Amen. Kungaba yiphutha, siyabonga Meya, siyabonga kakhulu ukuhlonipha. Imanje sebenzisana kakhulu nabadidiyeli bamabutho. Baba kungaba yiphutha masikunikezi usondele baba address abantu. Wenzizwa awu ngiyabonga kakhulu bamkhulu. Bonga kakhulu ekudala ngiyisisa le namhlanje. Bonga kakhulu ngiyabonga kakhulu. Cha ngangiza kwethu amnandi amazwi akhulunywa umeya. Hayi mahle. Mina ngiwasole ndawo. Futhi nathi sizokwelekelela. Umphakathi ngangoba sekhalwe kakhulu ngamaphoyisa, amakompleni amaningi asengene kakhulu ngamaphoyisa. Amaphoyisa asizuwayekelela amaphoyisa asizuwayekelela ngoba yeyi maliphethe isaka lababhekho ukufika mabefika ephoyiseni ngoba angithi lilodwa ngale ngakekhulu mabili mathathu make kwathiwa nje ngo-2 million liwuvalile umlomo ngesala. Manje okubalulekile ngamza kwethu umeya njengoba esekhulumile ngale ndlela akhulume ngayo, ukhulume kamnandi kakhulu. Nathi sizokwelekelelana nomeya nabafowethu abama-law enforcement esinabo phakathi kwekhaya la ekhaya eMalahleni. Sizolekelelana sonke nganza kwethu ingabusahlehle abafowethu sikwelele emva. Siyababona bayejelela nokwenjelela lezi zinto. Hayi cha ngeke sesiside kakhulu nesikhathi bekhona kuleli lizwe bemosha bebulala ingane ezidakamiswa benza yonke into engalungile le. Kunenyanga ezigcwalisa abantu la ezingalungile eziphethe imithi emibi esuke emazweni abo. Uma ngaba kunokulungiswa leyo mithi ilungile ukuthi yelaphe, abake bahambe bayobelapha endaweni yabo. Nalaba abadayisa ama-drugs, uma ngaba ama-drugs akemthethweni bakadayiswe, akahambe ukuyidayisa ngakubo leyo. Nalabo kulezi ndawo amakhampani kunamakhapani amaningi la. Uvela abantu bokufika namathende maningi.
naso abantu bokufika bagcwele nabamosha ngapha nangapha sesisaya sasawufika sizokhomba siyasofika kuzona lezi ndawo akulungile meya abantu balwa kangaka nje yingoba bebona isimo esenzekayo nathina sibaphathi bamabutho sibagijiyeli bamamoto ngeke sisivume yebo kona siyazi ukuthi sabala ikhana kodwa hayi ngeke sisivume lokhu sinikela ngathi asinagolide asinasiliva sinikela ngathi khona siyabonga kumdidiyelo mabutho makukhona i-political party remember ukuthi march political party Comrade, it's a morning. Uthembisa luzwide umfowami uMayo usuke egoli ngokusuka ngizonisapota la eMpumalanga akusikho oqala ngifikayo ngiye ngafika lana ngamaqala amaningi njalo la eMpumalanga e-Steve municipality webhayi truck bekade bekune truck lapha nebikade ihlafaza abantu ilimaza abantu amaqala khona engalandela so sike sayibamba imashi yakhona iqala lamlondi nje mfowethu la bafowethu la gcina kuthini nagcina libanjwe abanye abantu futhi balihlaphaza balisane ake siyeke leyo ke njenga namhlanje sihlanganele ngokuthi umphakathi wethu ukhathele seriously ukhathele ama foreigners so we are here to say no to the foreigners. They must leave our country, they must leave our shops, they must leave our community. Uba kumeya uyikhulume kahle bayethi iqhaza leli abazolibamba njengoba kade belibambile ngicela nibambisane naye ke bafowethu benimbekezelele nimnikeze njengoba besethe u7 days umsholozi ake nithi nje bafowethu it's a morning umsholozi ubaba umsholozi njengoba sithumile thina sizithuma izithunywa zakhe sizosebenzela niye sizothi sizomunye asizomunye nawe usizakala amandla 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 Aruna hawa tule yako manja phambili ngomzabalazo wemarch emalahleni phambili ngabantu basemalahleni phambili siyayinqoba impi yedakamizwa siyayinqoba siphansi ama-Nigerians adayisa ama-drugs phansi asiwasabi ama-Nigerians adayisa ama-drugs asiwasabi sit down with ama-illegal immigrants down bantu basemalahleni siyi-march on behalf of i-national march sithanda ukudlulisa ukubonga okukhulu maningi ama-march asazoba khona masiya kumhlaka 30 kuJune 2026 lapho sithi abahamba sicela ukunibonga ezi-march indlela eniyiphathe kahle ngayo abantu baseMpumalanga kade silokho sitshelwa kuthiwa abantu be-march abakwazi ukuyiphatha yini le siyabonga kakhulu impatho ngizonikeza bheki umphathi wohlelo ubaba owuconvener osiconvenile kule march yanamhlanje ubaba uMloyi ukuthi asibongele siyabonga as national Kumule mic baba. Akuye mic sorry. Manja sizwile eJericho sizwile eLagos sithi namhlanje siyaqala high discipline
High discipline. High moral. High moral. High discipline. Ngizofunda nje just i-message ebhalwe umama uMangobese. Kune our intelligence as much and much. Sine intelligence, ne? Ithi silizwile ikhwelo leJericho. Siyabuya emalahleni. Kunemthetho yezwe ebekiwe. Siyacela kwabazosi-aplayela imatch elandelayo emalahleni ukuthi bafake iJericho as i-route esifuna ukudlula kuyona. Ngoba umama uMangobese uthe ngidlulise nje one message ukuthi anything ebreaker umthetho wase-South Africa kahambisani. Ayikho kwi-application ye-March and March iJericho. Sizofika thina ezi-March and March senze i-application ezofaka i-route yeJericho as part of la esifuna ukungena khona. Umthetho asiwubambe, umthetho asiwugcine, sebenzisana namaphoyisa. High moral. High discipline. High discipline. High moral. Ngithanda ukubonga kakhulu ilanga namhlanje kakhulu ngibonga amazwi la abuya kummeya wethu la emalahleni ubaba uNhlapha. Inkulumo yakhe ingijabulisa kakhulu ngoba zimarch and march emalahleni ni-chairperson ye-province. Dala ngifuna ukuhlangana naye ngithi ke sihlale phansi ke siqoqe ukuthi lento yalamalaheni sizokhuluma kanti siqeda kanjani. But ngiyabonga inkulumo la anginikeze yona. Ngamanye amagama ukusho ukuthi simarch usivulele umnyango ukuthi lento singayiqoqa ngendlela ngoba thina sihamba la edrobheni and ngithina sibona ukuthi abantu bakuphi. Ingakho labantu bakhala ngoJericho. Yes, siyalizwa ukukhala ngoJericho. I think umphathi uyibekile. Mangibonge kakhulu nabahlali base emalahleni. Sathi masicela ukuplana lento lasilalela sasebenzisana safika namhlanje. Bengithi lento siyenze namhlanje ngicela ingapheleli la. Masibiza sithi bahlali basemalahleni kunalento yenzekayo sizogijima. Ngibona kakhulu namaphoyisa ala emalahleni because since siqala le march and march last year siqale kancane singena amakliniki sikhipha abantu makliniki singena ongasemthetho sibhale izincwadi sibhalela abaphathi bamakliniki. Namhlanje sithi masithola umuntu anganamaphepha ekliniki siyakhona kubafonela amaphoyisa bamze bamthathe bambikise la kufanele khona. Sibonga kakhulu ukuthi amaphoyisa siyasebenzisana. Sibonga kakhulu i-law enforcement because i-law enforcement yala ekhaya nayo siyakhona ukusebenzisana nayo. Ayikhona indaba esosi ngimtshele yona ngoba masila into eziningi nama-questions esibuza wona. Sihleli le-immigration office sahlala no-ofisa kameya sahlala no-home affairs. Yonke into sizoyiripotela ungagroupi ngoba namhlanje amagroupi sakhona adale kule mashi. Kuningi lokho asasikuripote besikwenza emaqaleni singakwazi ukuripota. Mangibonge kakhulu. Ngokusina-ke bengicela wonke umuntu ala nama-leaders we-march and march silinde le march nalabantu ngendlela e-right. Bengicela ukuthi masuka la sibuyela ngale ndlela besihamba ngayo. Ninego umfundisi
the platform yakunene. Nene lento noma la umfundisi. Okay. FIFA